ngithi bodadewethu badliseni le ndoda ehlele egoli eshiya umfazi ekhaya ngithi amakhosikazi ekhaya badlise lapho amadoda awadlise manje yebo yeah noma sengathi ngiyadlisela team hayi kodwa hayi baphemi ngibuye nigeje umfazi yondliwe masho ngasamondla umfazi wondla intombi egola hayi kuzoba nenkinga yebo yeah wondla uzoba nenkinga ngoba amadoda amayigcwele sifonela athi ithini sinikeza labantu izinto ezinje cha badliseni busisi yebo kodwa nibadlise futhi bese niyabathanda ningabajwayeleli phela futhi ngababhanga yebo ngoba azonibulala yadubula la bizilwane ubona umuntu oneyibo umzimba wonke obotha yena umuntu isilwane leso yebo indoda ineyibo umzimba wonke ayikho indawo engenaboya endodeni yebo ukukhombisa kona uNkulunkulu ngesikhathi ekhanda indoda wekhanda isilwane kahle kahle yeah ikona nje ngingakusho ngoba ningamaqili nonke ngithi nawe mdlise wena umdlise la yebo kodwa khona nizokwazi kuphela nikwazi ukukhipha it 10 years kungekho umuntu ingekho into yaphambili hayi ngiyala baphela